uSimakade ubathanda bonke abantwana bakhe, okuyizoni, izimpambuki kanye nesiqhwaga. Wadala mina wathi angibe ingilosi eyophila emhlabeni. Wasebenzisa mina kanye nesiqu somzimba wami ukubakhanyisela nje nokubahlahlela izindlela zabo zokukhanya. Nakulezi yazimo indlu kaGinetha kimi. Wathi angingabavumeli bezimbela umgodi wethu nabebuka. Eyi, mina ngeke ngazikhala izinyembezi ezazingizwisa ubuhlungu. Yeyi, ngeke ngakucabanga konke okwangaphezulu kokukhula kwami. Namzukwana sengibhale leya nkondlo usiba lweziqenqe. Eyi, ngobe sengiyawukhumbula loya mugqa we-17. Owangiphuca konke isineke enganginaso nazo zonke leziya zimo zempilo ezazingilulaza. Ngeke ngavuka ngaguqa ngedolo ngamdumisa ongabonwayo. Ngazo zonke izindlela ngakhothama ngamthobela, ngimnxenxa ukuba ngithule wonke umthwalo wezingqinamba ezengisindayo, okuwubuhlungu, izinyembezi kanye nesibazi ezazinokwenza umqondo wami uqaphele ifiphi mntakababa. Nginokuzibhala lezi zinkondlo ngobese ngigcine sengiphimisa amagama angidonsela ngasemalini.